Izandla ziyagezana. Siza abanye abantu. Musiza omunye umuntu usuke uzosiza wena. Mulekelela abanye abantu usuke uinvesta. Ngelinye ilanga bayokusiza. Ngelinye ilanga bayokubuyisa okuhle okwenzile kubo. But sometimes kuyenzeka ukusiza abantu kungaphethi kahle for wena. Kungabi sekhaya, kungabi sesontweni, kungabi semphakathini, kungabi semsebenzini. Sometimes ukusiza abantu kuyenzeka kungabi nesiphetho esihle, kube ukuthi uyilume wena. Nawa ama challenges awu3 avela ngokusiza abantu sometimes noma ngabe ukuphi la ukhona. Number 3, musiza abanye abantu, they take ukulunga kwakho, they take your kindness for granted, they take your kindness for weakness. Babona ukuthi weak ngoba ubasizile, bese besebenzisa ithuba lokulunga kwakho, basebenzisa ithuba lomusa wakho ukuthi bakuchaphaze. Damo basiza, damo bekuchaphaza, bengenawo ngisho umuzwa ukuthi lo muntu usizile. Sometimes abantu basizayo, they take your kindness for weakness or for granted. Kuzothi number 2, ukusiza abantu. Sometimes kuyenzeka umuntu ngabe wakini umsize. Uthi musubona ukuthi engathi uyashona, usuyalinqamula usizo bese phenduka isitha sakho. Uthola ukuthi inhloso yokuthi umsizi ubufuna ukuqinisa ubudlelwane, ubufuna ukuthi angakuzondi, ubufuna ukuthi ningaxabani, kodwa uyitholo seniyizitha ezinkulu ngokuthi umsizile wabe usuyayeka. Kuze kube ngcono mhlawumbe ukube ukuthi ngabe ngcono kuba uzange uzomsiza enhlobo ngoba ngabe nisazwana mhlawumbe kunokuthi umsizile wabe usuyayeka. Abantu abaningi uma kwamsiza wabe usuyayeka walikhatha off usizo uma nabe isithe esikhulu akuzonde kakhulu kunakuqala. Kuzothi number 1, i-challenge evela nokusiza abantu ukumsiza umuntu bese ebonga ngeplate egcwele udoti wodwa. Ngabe mhlawumbe umfowenu, ngabe mhlawumbe usisi wakho, ngabe mhlawumbe ubhuti wakho umfundisela ingane yakhe yaze yokuqeda esikoleni yawutho. Kuthi mase kumele ukuthi abonge, amana abonge ngeplate ongalazi egcweleni. Abantu abakwazi ukubonga. Abantu ba-ungrateful. Not bonke. Bancane kakhulu abantu abakwazi ukuthi athi ngiyabonga ngamagama, ngeke ukubonga ngento, ukubonga nje ngomlomo. Abantu ba-ungrateful. So you have to be prepared umusiza abantu ukuthi uzohlangana nezingqinamba nama challenges akanje, and abanye babo labo bantu ngeke bakwazi ukubonga. Yabo? Kuzobe ngathi wawucela ubani. Yabo? You have to be prepared if usiza abantu. Kuhle ukusiza abantu kodwa be prepared for ama challenges avela nokusiza abantu. Siyabonga kakhulu.